Ngibingelela obaba, ngibingelela umama, ngibingelela ugogo, ngibingelela insizwa, ngibingelela intombi, ngibingelela uSunday School egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyacela kumakhono uzwela ukuthi angaba uthesha kaSunday School ukuthi angithinde ngoba singadabula kuba kube khona Sunday School. Ngiyababona abancane bakhona mhlambe futhi bazokhuthazela ukuthi bande nize nabo bafunde nabo bafunde bese bancane. Lithi iBhayibheli ikhulisa umntwana ngendlela yakhe ukuba ngeyakhe khona uyakuba yiyo kama ekhulile. Ngakho kubalekile ukuthi simfundise sibafundise abantwana
ngokwendlela kaNkulunkulu. Ithi inkosi uJesu vumelana abantwana bezinkingi ningabenqabeli ngoba umbuso wezulu ungobanjalo. Ngesonto edlule asiqedanga indaba yethu kaBaba wethu osezulwini. Mhlawumbe kusazoqhubeka sikhuluma ngayo angazi, kodwa besekuphuzwini likaBaba. Manje ke kaningi uma kukhona uBaba kunomntwana kunendodana. Manje ke ningamangala uma sikhuluma sizomane sithi nje uBaba umntwana indodana, ngoba sithi thina uma sikhuleka Baba wethu osezulwini okuwukuthi thina singabantwana. Kusho ukuthi kulo Baba lo liyangena igama labantwana ngoba abantwana laba abakhulekayo bekhuleka kuBaba okungesiyena uBaba obonwa ngenyama, kodwa uBaba wasezulwini kamoya ongabonwa ngenyama, okudinga ukuthi umuntu abe kumoya yena uqobo lwakhe ukuze abe ngumntwana kaBaba kamoya. Ake sifundeke izwi lethu, ngixolele kuMateyu isahluko 6 kuverse number 9. Kufundeka kanjena ke kuthiwa ngakho ke anokhuleka kanje nithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Bela sibhala amehlo. Baba wethu osezulwini uthe masikhuleke ngale ndlela ukuthi sithi malingcweliswe igama lakho. Sihlangene la Nkosi siyibandla lakho. Uthe masibe ngcwele ngoba wena ungcwele. Uma siba ngcwele negama lakho esibizwa ngalo ukuthi singabantwana bakho liyakungcweliswa emhlabeni, abantu badumise uBaba wethu osezulwini. Sho kanjalo Nkosi Jesu uma usifundisa usentabeni wathi kanjalo makukhanye ukukhanya kwethu phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi yethu emihle, badumise uBaba wethu osezulwini, balingcwelise igama lakhe. Sisizeke Nkosi ukuthi siphile ngokungcwele ngoba usikhethile, usikhethele ebungcweleni, wasikhipha phakathi kwabantu ukuthi Nkosi sibe isizwe sakho, abantwana bakho. Baba utho ingcwele sikhulekela ukuthi wena uqobo ube ugange endlini yakho, ube ugange phakathi kwethu kulo ibandla lakho elifelwe inkosi yethu Jesu Kristu, ngoba wena Baba utho sezulwini walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakho ezelwe yodwa ukuba yilona lokholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Baba utho namandla size la ngoba sikholwa sifisa ukuthi singabhubhi kodwa sibe nokuphila okuphakade. Sisizeke Nkosi ukuthi sikholwe njengokusho kwemibhalo, ngoba Nkosi uma senze njalo eziswini zethu kuyagobhoza amanzi okuphila okunaphakade. Sizele lawo manzi ke Nkosi kule ndawo ukuthi agobhoze phakathi kwethu sibe nokuphila okuphakade, sidle inyama yakho, siphuze igazi lakho. Sehlisele ke Nkosi yamakhosi nakulesi sikhathi isinkwa sethu semihla ngemihla, isinkwa sokuphila othena Nkosi masikhuleke kanjalo ukuthi usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Sikhulekela leso sinkwa ke Nkosi ukuthi sisuthe ngaso, sizwe Nkosi ukukhuluma kwakho. Sicela egameni lakho Nkosi yethu Jesu umsindisi wethu uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ema ushe umsebenzi yonke ngikanisa mangishuma elezo Khona Nkosi wangiphetha
Nkosi. Jesu Kristu inkosi. Yebo, ubaba noma uma amagama ethu esebizwa sothi yebo sikhona la. Uzobiza ke abantwana bakhe. Akazobiza izihambi. Akekho umzali ongabazi abantwana bakhe ngamagama. Kodwa abantwana beminye imizi uzothola ukuthi ubaba waleli khaya akabazi. Ngakho ke mawusho umsebenzi ngisekulomhlaba ngisekulelizwe lokuhlupheka nokukhandleka nezinyembezi nokukhala, kodwa siyazi ukuthi sinendlu sinesakhiwo esingakhiwanga esingenziwanga ngezandla, isakhiwo sikamoya esiyakuso. Kuyakuba mnandi ngalolu suku uma sesifinyelela kuye ubaba inkosi yethu Jesu Kristu sesiyibona njengoba injalo. Siqhubeka ke emaphuzweni ethu esingawaqedanga ngeviki edlule. Sisagcizelela ngendaba kaBaba nabantwana bakaBaba osezulwini uNkulunkulu. Sibheka ke izimpawu noma ama characteristics noma izinto ezitholakala nezibonakala kumntwana kaNkulunkulu onobaba wakhe osezulwini, noma ngabe ukhona osemhlabeni noma akekho, kodwa sikhuluma ngobaba osezulwini. Osithembisileyo ukuthi phakathi kobaba bethu uthi ukhona yini mangaba umntwana wakhe athi ucela isinkwa kuyise, uyise amnikitshe, noma athi ucela athi ucela inhlanzi amphe inyoka na. Wathi uma ngabo baba bethu basemhlabeni kuabantu ababi, isidakwa nabaphuzayo nabafebayo, naye bulo lonke uhlobo laba baba bengazenzi lezi zinto, kangakanani baba othu osezulwini olungile nosithanda kangaka. Bese umbuzo bese kutheni kanti ingani mina ngingaphendulwa lo baba esithembisa ukuthi usithanda okudlula baba bethu? Angani ngiyacela kubaba wami angiphi into ngaso leso sikhathi ngoba uyazi into engiyidinga. Lona manje sekuphela iminyaka, sekuphela lesi sikhathi esingaka, yini engangiphenduli? Hayi mhlambe sizothola namhlanje angazi uNkulunkulu waziyo. Kodwa ke iphuzu lethu ke esigcina singaqhubekanga kulona, sizoqala kulona namhlanje. Paulo olunye labantwana bakaNkulunkulu noma izinto ezenzeka kubantwana bakaNkulunkulu ukuthi abantwana bayashaywa basolwe. Abantwana bayashaywa basolwe. Ngoba umntwana ongashaywa, umntwana ongasolwa, isikhathi esikhulu akalaleli, akezwa, akaqonda ezinye izinto. Umzali uyamfundisa umntwana. Mina ke ngaba nenhlanhla umama wabantwana ustrict. Angazi noma ngeke ngasho into enye izingane zami zike zashaywa at the age of 4 months umama wazo. Akadlali kanjalo ustrict. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho, ngiyambonga naye. Kwaze kwakhomenta umama umpostoli eMangele cishe ingane yami yokugcina ibina plus minus 4 months bela ePitoli, ila kwazi kwafika khona ubaba Mabasa noma Mabasa njengoba kade efakaza ukuthi wamuzwe Shumayela. Uma ezoncela kuma wakhe wafundiswa ngazi noma within a month ukuthi ubeke isandla emehlweni avala amehlo athi amen. Wakufunda ke lokho kwamsiza ngoba uthe noma sekhulile ubengakhali isikhathi esikhulu mayelambile, ngaphandle mayenganakiwe ke seqala wenza imizamo yokuthi abonise ukuthi ulambile. Mayelambile into ebenza ukumuzwa ebheka uma wakhe athi amen
uyazi ukuthi uselambeleke lawo. Wafunda ukungacomplain. Efundiswa esemncane seyingane. Namanje usafunda, seyafunda ke manje ukuthi kuyathandazwa ke manje akusasho ukuthi amen. Una2 manje. Kodwa kuyathandazwa mangabe uzodla. Awuvele udle. Lithi iBhayibheli likhulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. Abanye abantwana ke uzobathola emizini yabantu bengalaleli. Bengezwa. Noma umzali ethi uyabakhuza abalaleli. Isizathu esikhulu esikhathi esikhulu iphutha lomzali. Abazali abaningi izingane zabo bazikhuliselwa ngo-TV. Bazikhuliselwa opopayi. Ingane ekhali idazuluke la ishaya tantrum isibhuqe phansi. Uma ungayibukisanga opopayi, uma uyibukisa opopayi ithula ididu. Uzoyibona inkane lapho. Wawuvala lo popayi uzoyibona itantrum lapho. Ezibhuqa phansi. Ngobani ingane yakho ayikhuliswanga wena mzali. Elithi iBhayibheli likhulisa umntwana ngendlela ekuyaba ngeyakhe, wena unikele umntwana wakho kopopayi lapha ku-TV. Hayi ngiyambonga mina uNkulunkulu ngoba savumelana nomkami sisashada nje ukuthi asizoba nayo iTV. Kodwa ke ngake ngalingeka besakhula laba bokuqala ababili. Ngizama ukuthi mabasheshe bafunde. Bathi ngesilungu. Ngiyalikhohlela igama kodwa ukuthi benzele ukuthi bafunde izinto qala abanye bengakafundi and bakufunda. Lo mncane lo wesibili sasicabanga ukuthi unenkinga yamehlo esefundile lapha ku smartphone izinto. Kwamanga lo dokotela ukuthi hawu lo mntwana sesazi lezi zinto. Kodwa ngaphawula ukuthi seqala enkani. Seqala ezinye izinto ngoba khona lapha efunda lapha ku YouTube ufundiswa upopayi inkinga yakho. Ngayivala leyo. Nalo mncane bengithi ngizama ukufunda isiJalimane. Naye afika azobuka nabantwana. Inkinga kuvela upopayi lapha ngayivala ngathi kulungile ngiyaseka isiJalimane ngofanele ngisiyeke. Ngoba ngeke ingane zami ngiyifundisele upopayi. Ngcono ngizifundisele mina. Nginenhlanhla kunkami ngifundisa kahle ngendlela ukuthi ngoba wathi ubhizi umsebenzi ayenzayo wathi akazi uzokwenza njani. Ngathi mina thatha umntwana umsecrash manje akafuni ukuthi izingane zakhe azifundisele abanye abantu. Wathi angamana ahlale nayo ebhizi nayo enze imisebenzi nengane ngoba ufuna ukuyifundisela yena ingane yakhe. Ngiyambonga ke ngalokho ngoba uma ngibuka ibehavior yakhe noma kwakufika enye ingane ekhaya ethi mabe untanga yakhe olunye uhlobo evela thula ibuke noma ngabe ithi yamsukela lengane avela thula mayishaywa ayidabukele ngobani ufundiswe ekhaya akafundiswanga lapha ecrash abantu abangakholwa esingabastobani esingabazi noma bama-devil worshippers noma bayini ngoba labantu abasetshenziswa uSathane uSathane uyathanda ukuthi abafake endaweni kakhulu lapho khona abantwana bezofundiswa khona izinto ezingcolile nemikhuba kaSathane. Bakhula abantwana beyama-devil worshippers. Bakhula abantwana bethakatha abazali kanti izinto abazithole esikoleni nasecrash. Ithe inkosi uJesu ilenge esiphambanweni. Bekhala omama besifazana. Yathi inkosi ningangikhaleli. Yathi izikhaleleni nina ngoba yona ilenge esiphambanweni kodwa ingcwele. Izazi ukuthi iyakubaba. Yathi kodwa nina nisabhekene noSathane ngamanye amazwi. Yikho kufanele wonke umuntu la emhlabeni noma ubani noma ngabe uzibona ungcwele kangakanani izikhalele. Khalele nezingane zakho. Wathi zikhaleleni nina nabantwana benu. Uyabakhalela yini abantwana bakho? Uma besuka besikoleni awazi bazofundiswa ubani. Awazi ukuthi bazohlangana nahlobo luni lwabangane lapha esikoleni. Labangane bayafundisana.
noma bewudlala lapha eminyango emajaldini bayafundisana. Uyazikhalela yini ingane zakho njengomzali? Ngoba ukwazi ukucontrol ukuthi zikuphi ngasiphi isikhathi. Kodwa into okwazi ukuyenza njengoba isiyala inkosi ukuthi uzikhalele. Kodwa lokho okwazi ukwenza ukuthi uzifundise nezingane zakho ayikwenza. Angisho ukuthi ke akhishwe ama TV emakhaya cha. Kodwa into engisho ukuthi TV yona ayizokufundisela abantwana. Izokufundisela futhi uzoba busy ungabi naso isikhathi. Yabona makuye emall ingane lencane igijima imall yesihlupha ngoba ijwayele ukudlala. Thola intanga yabo bathule bathe du bajwayele upopayi. Bajwayele ukuhlala phansi. Yazalwa inomzimba omkhulu le yangane kodwa siyazi yabancane ngomzimba. Ngoba yazi ukuthi kuyagijima kuyadlala ihlala ibhizi. Ngendlela efundiswe ngayo. Angizama ukuchoma abazalwane ngizama ukufundisa indlela yokuthi abantwana sibafundisa kanjani. Ngoba kufanele sibakhulise ngendlela iyakubanga yabo. Nakho ke sengena ku Sunday school. Akavele uthisha ka Sunday school. Ukuze nami ngiphume kulo msebenzi engithola sengena kuwona. Kodwa ke ngikufundisa kahle ke mina ngomama ke noma ke ngabazali. Kusizini. Abantwana ke bayashaya basolwe. iBhayibheli liyasitshela ke lokho ufuna incwadi eZakha. Kodwa ke bengekho lokho leliphuzo engilibhalela bengekho ebantwaneni kodwa sekungina abantwana. Uyazi uNkulunkulu uthi ngani? MaHebheru 12:6, 7 no 8. Thonga ukuba inkosi iyamnyala emthandayo. Ishaye yileyo naleyo ndodana eyamkelayo. Ngokuba inkosi iyamyala emthandayo. Ishaye yileyo naleyo ndodana eyamkelayo. Nali igama engifuna silibambe kakhulu. Ishaya yileyo naleyo ndodana eyamkelayo, eyamkela ukushaywa. Wena uNkulunkulu ekushaya uyakwamkela yini lokho? Ngoba uma ungakwamkeli kusho ukuthi uNkulunkulu uzokuyeka angakushayi. Mayisekuyekile angakushayi angazi ke noma kuyena uNkulunkulu ngikhuluma mina ukuthi kuwena kodwa kuyena useyindodana yakhe yini. Mangithi indodana ke ngikhuluma ngabesilisa nabesifazane. Mayisekuyekile ngoba uNkulunkulu unaso isikhathi sokuthi umuntu amkhuze ekugcineni amyeke. Awuyakwenza lokho uNkulunkulu. Masemyeka uvela dedela amadimoni afike kulo azenzele umathanda amadimoni. Noma ngabe lo muntu bekhethwe uNkulunkulu uma engavumi ukuyalwa asolwe ashaywe nguNkulunkulu, uNkulunkulu uyamyeka. AmaHebheru not AmaHebheru sorry. Ngoba seRoma 1 verse 21 kuya ku32. Ake siyibheke kahle indaba yokusolwa nguNkulunkulu nokuyeka kukaNkulunkulu ngoba shaya lena leyo ndodana eyamkelayo lengamkeli hayi ugcina eseyiyeka kubuhlungu kuyeba ngoba usulahlwe ngokwangempela angazi ukuthi umkhale kubani. Ngakho uyamkela ukushaywa ungacomplain ma uNkulunkulu ekushaya kodwa uthi ngiyabonga Nkosi ukuthi uyangishaya ngoba uyangithanda ngoba kusho ukuthi ngisengumntwana wakho ngishaka nguwe. Sibheke ke lapha siqale ku verse 21 ngokuba kuthebe mazi uNkulunkulu kabamdumisanga kabambonganga njengoNkulunkulu kodwa balutheka ezindlini kwabo inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama bezisho ukuthi bangabahlakaniphileyo baba izivula. Yabona ke mosozibona uhlakaniphile ungasadepend kuNkulunkulu ezintweni ozenzayo
kodwa usuzibona ungcono wena, wazi kangcono, ususola uNkulunkulu ukuthi wangenzelani ngaba nje. Sogcina uNkulunkulu esekuyeka, asiqhubeke. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, owezinyoni nowezilwane nezinyawo ezine ezinwabuzelayo. 24. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo ukuba ukungcola ukungcola bahlazisane imizimba yabo. Wabanikela uNkulunkulu. Njengoba ubheka incwadi kaSamuel oqala, ngicabanga ukuthi isahluko 16, lapho elithi iBhayibheli umoya omubi ovela kuNkulunkulu wamehlela uSawule ngoba engamlalelanga uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ubengasamsoli uSawule ukuthi eSawule wonile la. Kodwa uma uzobheka uDavide uthe onile ebulele uUriya ngesandla sama-Amori, wathatha umka-Uriya wamkhulelisa umkamuntu. Kodwa ngoba uDavide ubesengumntwana kaNkulunkulu kungakapheli kuNkulunkulu, wamsola, wamyala, wamjezisa. uNkulunkulu ejezisa uDavide. Uyathola ke lokho encwadini kaSamuel wesibili isahluko 12 verse 11 kuya 14. uNkulunkulu lapho ejezisa uDavide, lapho sesithola ngisho nezingane zakhe uDavide sezimshintshela, sezilalana zodwa izingane zikaDavide, sekulalwa namakhosikazi akhe kwabha emini njengoba kubalele nje kunje. Kodwa yena izinto azenzile uzenzela umnyameni. Athi uNkulunkulu kuDavide, inkemba ngeke isuke endlini yakho ngoba uvula ithuba lokuthi izitha zikaNkulunkulu zimhleke uNkulunkulu. Iphuzu lethu ke belithini ke? Abantwana bakaNkulunkulu bayashaywa, bayasolwa. Ubesolwa lapho uDavide eshaywa. Verse 25 lapho kwabaseRoma 1. Baguqule iqiniso lukaNkulunkulu, balenza amanga, bahlonipha, bakhonza okudaliweyo kunomdali, ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ekuhekeni okuyihlazo, ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza okwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane, basha ngokukhanukelana. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa, bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Njengalokho benganakanga ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki, ukwenza okungafanele, begcwele konke okungalungi nokonakala nesangabe nobubi, begcwele umhawu nobuqili nokuhleba, beyizinyevuzi, nabazonda uNkulunkulu, nezidlova, nabazidlayo, nabazigabisayo, nabaqambi bokubi, nabangalaleli abazali, nabangenangqondo, nabangathembekile, nabanganaluthando, nabangenasihawu, abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo bafanele ukufa, abenza lokho kuphela, kodwa babuye bavumelana nabakwenzayo. Yabona ke mase kufike la uNkulunkulu esedecide ukuthi lo sengiyamdisowna manje, akuseyena umntwana wami. Lapho noNembeza uyafa, umuntu enze into ayazi kahle ukuthi iwrong
kodwa lento ayisamhluphi, akasakhathazeki ukuthi wenza kabi, sekumnandi ukwenza into embi, into ewrong ebhaliwe ezwini, kodwa futhi lo muntu kube kuwumuntu olazi iqiniso. Ngengeza umuntu mina obe ngumfundisi namhlanje uyisitabane and udefender ukutabana elithi izwi likaNkulunkulu bavumelana nabenza okubi. Yabona nje laba bantu abathi hayi kufanele kube namalungelo, kulungile phela kunani umuntu wesilisa mayithandana nomuntu wesilisa. Ngingasho ukuthi mabengashadile owesilisa nowesifazane mabathandana, cha ngikusho lokho, kodwa nje ihlazo nje ukuthi umuntu wesilisa uqomene nomuntu wesilisa nowesifazane, ihlazo nje lelo. Bese lo muntu adefende lezi zinto, athi ilungelo lalo muntu, omunye aza aqamba amanga athi wadalwe njalo. No, akaze kwenzeke ukuthi ungadala umuntu wesilisa uguquka endleleni ube umuntu wesifazane, noma uguquke ube umuntu wesilisa ube umuntu wesifazane. Akwenzeki lokho. uNkulunkulu akadidekanga. Uma wayefuna uNkulunkulu ukuthi makube khona ukutabana, ekuqaleni wayezodala mhlambe uJohane noJakobe, athi ke zalanani nani. Kodwa iBhayibheli lisitshela ukuthi uNkulunkulu wabadala abantu, owesilisa nowesifazane wabadala, wathi zalanani nande. Angikaze ngizwe abantu besilisa abalalana bodwa bezalana, nabesifazane bebodwa bezalana. Hayi uMugabe wayedume kabi ukuthi umuntu ohlupho, angazi ukuthi kube umuntu onjani ngoba ngaze ngihlale naye. Kodwa into engayizwa ngaye ukuthi wathi izitabane uzozivumela ukuthi maziganane mhlazane zazala abantwana. Mazingakabazala abantwana azilenzi izwi elithi zalane nande. Ngakho laba bantu abakwazi ukuzala ukuthi bahlangane bashadiswe. Laba bantu abenza lezi zinto, abanye babo bebekholwa bayalazi iqiniso. uNkulunkulu wayeseyabanikela ngoba bethe bemazi, kodwa abamnakanga, abamnalelanga, bakhuza. Mbona ngamabomu. Ngiyacabanga ukuthi uSawuli ngesikhathi eshiya inkosi yama-Amaleki, nokunonileyo kwakhona, ngikhathalike ukuthi kwakushiwo abantu noma kwakuvela kubani, ngiyakholwa ukuthi unembeza wakhe wawumtshela lokho. Ngesikhathi egcotshwa ngiyakholwa ukuthi wehlelwa umoya kaNkulunkulu, nomoya kaNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi wawumtshela lokho. Waqhubeka wakwenza ngenkani. Mhlawumbe uNkulunkulu ukuze kudileye uSamuel ukuthi afike, mhlawumbe uNkulunkulu wayecabanga ukuthi usazoguquka angazafika uSamuel. Lutho umuntu akaguquki, uyaqhubeka nokona kwakhe, uyaqhubeka nokulalela abantu kunokulalela uNkulunkulu. uNkulunkulu akayingeni indaba yokuthi ubani otheni kuwena. Into ayikhulumayo uNkulunkulu kuwena mayisezokwahlulelwa ukuthi yena uNkulunkulu utheni kuwena, ukuthi omunye umuntu utheni, ungubani, ngumfundisi wakho noma ungumprofeti noma ungubani, uNkulunkulu utheni kuwena, uzokuhlulela ngalokho. Amazwi abhalwe la eBhayibhelini, uNkulunkulu uwabhalele ukuthi ezwiwe wona wonke umuntu. Noma ngabe ulifunda iBhayibheli, uzokwahlulelwa ngalo ngoba likhona, ligcwele izitolo. Ngamazwi abhalwe la elithi iBhayibheli, abantu bayabhubha ngokuswela ulwazi. Athi uNkulunkulu ngiyakulahla ngoba uliyekile ulwazi. Ngamanye amazwi nalo ulwazi lukhona, uliyekile, ubhubha ngokuthi nje
uliyeke lukhona ulwazi. Yonke into ebhalwe la kumele ngabe umntwana kaNkulunkulu uyayazi. Uma engayiqondi acele kuNkulunkulu ukuthi amvule ingqondo ukuthi abone, aqonde. Ngoba laba bantu uNkulunkulu abanikele enkanukweni zabo sizwa ukuthi abanangqondo. Ngoba iBhayibheli sitshela ukuthi ukhona yini ofuna ukuhlakanipha. Makacele kuNkulunkulu amphe. ODaniel mubheka lapho kuDaniel sahluko 1. Benqaba isidlo senkosi yaseBhabheli newayini lenkosi. Babezinikeza lezi zinto eBhabheli ukuze bahlakaniphe bathi bona no, ngeke sizincolise ngalezi zinto. Ngoba njalo umntwana kaNkulunkulu mayithunjwe isitha. Isitha sifuna ukumdlisa isidlo saso. Isitha sifuna ukumphuzisa iwayini laso. Inkosi uJesu yathi phuzani iwayini ngoba kuyigazi layo. Yathi inkosi uJesu idlani lesinkwa ngoba kungumzimba wami. Okukuthi uSathane uzokudlisa ephusheni inyama abafileyo. Umzimba wabafileyo ufaka ukufa kuwe. Kodwa mawudla umzimba kaJesu, yena nokuphila okuphakade, uzuza ukuphila esinkweni esiyinkosi uJesu. Nakulo iwayini lela babezoliphuziswa, bayibamba imfihlakalo Daniel. Bathi ngeke sizincolise ngalezi zinto. Bathi okungcono sizodla amaveji. Hayi umthena wakhona wakhala wathi hayi. Nizongixabanisa nenkosi ngingabulawa phela ngoba mase nidla amaveji seningama vegetarian nina. Nizozaca. Nibe babi nengqondo lesifuna ukuthi igcwale kunina ukuze nifunde imikhuba yakwaMidiyani. Izinto zakwaMidiyani noma izinto zalapha eBhabheli. Ngoba kwakuqondwe ukuthi mabafunde izinto zaseBhabheli, lokuhlakanipha kwakufuneka kufakwe okwaseBhabheli. NgokuSathane abantu mayebathumba ubafaka ukuhlakanipha kwaseBhabheli. Ubafaka ukuhlakanipha kwakhona, ubaqala ngokubadlisa izinto zakhe kuqala zingene ngaphakathi emzimbeni. Baze bathi ngesilungu you are what you eat. Ekuqaleni ngitheni? Ingane zakho uzibukisa opopayi. Ngamanye amazwi zidla ngamehlo. Laba popayi nalamadimoni akopopayi, and they are what they are because they are what they are eating. Bayilokho abakudlayo. Umuntu uyilokho abakudlayo. Baze bavezeke abaze kangcono isithombe sebheka. Umuntu odla ijunk utholakala esevele waba njena nje, waba isidudla into ongayazi nje ngobani udla amabheka. Baveza kube ngathi lo muntu isithombe esiyibheka. Nodla ama veggies bamveza ezace njengami. Ngoba angisho hayi ngoba ngidla ama veggies bazala. Hayi kanjani. Kodwa Daniel badla ama veggies bebona lesidlo senkosi singamane siphephele kuma veggies. Ngoba sizongcola la welcome. Phela ukudla bazalwane makudla kungena ngaphakathi akuzungcolisa umzimba. Ngiyacaca ukuthi lesi zidlo sasingizongcolisa umphefumulo wabo. Sasizongcolisa umoya wabo. Njengoba uSathane ekuphuphisa nje. Ukudla uphuza ezongcolisa umoya wakho. Hayi bayibona le ndaba bathi ngeke thina sikwenze. Bathandaza kuNkulunkulu ukuthi ngenkosi sesinikezwe lo 10 days. Sakumla ku 10 days yini. Ukuthi badle lama veggie baqede bayahlola ukuthi ba right yini, batholakala behlakaniphile. Batholakala bebahle, becobezela. Yabona ke ukuhlakanipha siyakuthola kuNkulunkulu. Kodwa umuntu odela umusa kaNkulunkulu athi uNkulunkulu emsola, emyala, emshaya, ambese yadelela nje. Ngoba uNkulunkulu uyamsola umntwana wakhe. Uyazi ngesikhathi bephuma abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe sebephumile, uNkulunkulu efuna ukubahambisa ngendlela yakhe. Bona phambi kwabo babona ulwandle, abayiboni indlela, bacomplaina kunoma bacela. uNkulunkulu engaqondile ukubashaya, wayiqonda ukubakhombisa amandla akhe.
kunezimo la uzohlangana nazo uthola ukuthi indlela yaphambili awuyiboni bese uyacomplaina ke wena uzicabanise noNkulunkulu kanti ngenxa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu uzokhola ngendlela yakhe. Yabona manje ungumntwana uzothola abazali bethi siyathutha la siyohlala lapha wena ungumntwana onachosa unaseyi. Akwazi ukutshela abazali hey ningayi lapha ngiyimina lapha angiyithandi mina leya ndawo. Akwazi uya lapho beya khona abazali bakho nawe ke la kholela khona ubaba kuyaphoqa ukuthi ngoba ubaba wakho unqumile ukuthi kuyiwa lapha and kuzohanjwa ngale ndlela awucomplain. Bazibona ke imanga zikaNkulunkulu mase beyibonile bawolulwazi kanti bekuyinhloso kaNkulunkulu ukuthi ngalolulwazi makubhujiswe izitha. Yabona lenke ngobhekene nayo mhlawumbe uNkulunkulu uqonde ukubhubhisa isitha ngayo wena uyacomplaina kanti kunaleli plan uNkulunkulu analo. Ngiyalithanda leli verse ngalithola ngisafundela imisebenzi lapha kuJeremiah 51 qala verse 20. Ngalithanda kusukela lapho athi uNkulunkulu mayekhuluma noJeremiah, wena Jeremiah uyizembe lami lokulwa, my battle axe, nezikhali zami zokulwa. Athi ngawe ngiyakubhidliza imibuso. Ngalo Israel uNkulunkulu mayemkhiphe eGibhithe beqona ukubhidliza umbuso kaFaro. Amasosha kaFaro aphelelo lwakhe nempi yakhe ebethi landela uIsrael. Wena ubhizi uyacomplain kunoma ubonga uNkulunkulu uthi uNkulunkulu angilazi icebo lakho. Angilazi kodwa ngiyalazi. Ngoba indlela siphathisa okwabantwana ngayo kuze kuthi nalento thina esiyibuka inhle imnandi kithi asinqabele yona. Yabona ngesikhathi umntwana wakho ethanda opopayi umnqabela njengoba nengane zami zike zicomplain. Umnqabela ngoba umthanda hayi ngoba umzona. Kuyena kubukeka sengazi ukuthi mina yini ngingafani nabanye abantwana. Kube ngathi kuyena uyazondwa kanti wena uyazi ukuthi ngoba umthanda ulungisa ikusasa lakhe. Kunezinto abanye abantwana abangakwazi ukuzenza abangekho creative ngoba bahlala ko TV. Kodwa labo abangahlali ko TV ba creative bakwazi ukuzenzela izinto zabo ngoba kufanele bahlale bebusy. Wena ulungisa ikusasa lakhe, yena uyakusola ukubona umuntu omubi. Kanti wena usiza yena. Kulungile makakhale ngekafe. Angekafe. Uzoza kujwayele ayazi indlela la ekhaya ukuthi la ekhaya kuphilwa kanje. Ekhaya la ekhaya lisolona la kwamakhelwane. Angeke sikopishe omakhelwane sizothatha impilo yamakhelwane sizoyifaka la. Thathwa la ekhaya wala ekhaya. uPaul uthe esefinyelele ezulwini lesithathu wabona izinto okungafanele kukhulunywe ngazo kulomhlaba. Wathi mayibuya ingelosi kaSathane yamukula wakhala kuNkulunkulu kwaze kwaba kathathu. Wathi uNkulunkulu wamphendula wathi umusa wami ukwanele, amandla ami abonakaliswa ebuthakathakeni bakho. Uyabona ngesikhathi uzibona ubuthakathaka wena, yila uNkulunkulu ezobonisa amandla akhe khona. Wena umsolo uthi hawu Nkosi yini ngibuthakathaka kanje, yini ngigula kanje, yini nginalesi sifo, nginale nkinga ngalabantwana abangihluphayo. Kanti uNkulunkulu uzobonakalisa amandla akhe. Olunye usuku bayabuza ukuthi lo ongaboni yingenxa yephutha lakhe yini noma abazali bakho ukuthi azalwe ngaboni.
ithi inkosi uJesu akulona iphutha lakhe futhi akulona iphutha labazali kodwa kwenzeke ukuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu ngoba ekugcineni kufanele kudunyiswe igama likaNkulunkulu ezinye izinto ezibhlungu ezisenzekalayo masimbonge ngazo simbuze uNkulunkulu ukuthi Nkosi udunyiswa kanjani ngalesi simo engikusona njengamanje yini mina into ekufanele ngiyenze ukuze kulesi simo kudunyiswe igama lakho ngoba yonke into engiyenzayo kumele yenzele udumo lwakho ngifisa kube njalo wathi amandla ami abonakaliswa ebuthakathaleni bakho akasusanga lesimo uNkulunkulu kodwa ngoba uPaul ubengumntwana kaNkulunkulu uNkulunkulu wasiveza isizathu sokuthi kungani angaphenduli uma engasivezanga isizathu uNkulunkulu kumntwana kaNkulunkulu ukuthi kungani angaphenduli uyamthembisa lowo muntu uNkulunkulu ukuthi ngizokwenza lokho njengoba athembisa uAbraham iminyaka ngeminyaka uAbraham ethenjisiwe ngoba uNkulunkulu efuna ukubona ukukholwa kwakhe and uAbraham akalungisiswanga ngemisebenzi yakhe ayikho into uAbraham angafika nayo phambi kaNkulunkulu athi mina ngila ezulwini nje ngoba ngenze u1 no2 no3 iyodwa into uNkulunkulu ayifuna kumzalwane nakwazi uNkulunkulu thalungisise ngayo umzalwane ukukholwa uAbraham walungisiswa ngokukholwa and amaHebheru 11 verse 6 uthi akwenzeki ukuthi umuntu amthokozise uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa yona into esiyaziyo ethokozisa uNkulunkulu leyo ezimeni zonke njengabantwana bakhe esibhekana nazo masikholwe ukuthi ubaba wethu unecebo ngempilo yami nakuso lesi simo nakulento anginqabela yona ukuthi ngiyithole abanye abantu benakho ingoba uyangithanda uthi kuPaul lapha kuba seKorinte besibili sahluko 12 mangisakhuluma ngale ndaba ekaPaul uthi uNkulunkulu kwenzile lokho waqonda uPaul ukuthi yini uNkulunkulu esenza kanje wathi ukwenza ukuze ngingaziphakamisi ngoba nayo uSathane uqobo into eyamxabanisa noNkulunkulu impakamo and pride comes before fall impakamo ifika kungakafiki ukuwa qale kube impakamo umuntu make waqala waphakama wabamkhulu emehlweni akhe ayike seseyazi into elandela lapho usezoba njengoba noSathane waphakama wawa lithi iBhayibheli maye kuwe emhlaba ngoba uSathane uphothelwe kuwe ngoba thina siphansi izulu phezulu umuntu osiphakamisayo uyathotshiswa ozithobayo uyaphakanyiswa inkosi uJesu yazithoba yona yavuma ukusuka ezulwini yehle izemhlabeni ayigcinanga lapha emhlabeni yaphinda yashona phansi emathunjini omhlaba bese uzofunda base Philip 2 verse 9 to 11 sithola ukuthi lapho uNkulunkulu wamphakamisa igama lakho aliphakamisa phezulu wonke amagama ngobani wazithobisa kwaze kwaba sekugcineni wathi noma ngabe enguNkulunkulu wathatha isimo sokuba inceku yazi wasubmit enkosini bathi uKesari bethi bafuna imali yentela wathi ayakwenziwa indlela ukuthi akayithola uKesari intela ayifunayo
ngoba ube ngaphansi kombuso esemhlabeni kodwa kube uyena odalela umbuso indlela zehlisa ngayo ke leyo njengobona usophakeme kangaka nje sakhuluma ke ngabantwana bakaNkulunkulu ke la ukuthi umntwana wakhe uNkulunkulu uyamsola amyazi bese ngaqedi ke kuleli verse uMahebheru 12 excuse me verse 7 bekezelani ekulayweni uNkulunkulu uyaniphathisa okwabantwana ngokuba yiphi indodana engalaywa nguyise na uNkulunkulu njengoba sisazi ukuthi abantwana baphathwa kanjani njengoba sazi ukuthi kunezinto abantwana abahlale beyifuna nami ngangicabanga ukuthi uma wami uyangihlukumeza ngibuye esikoleni ngibona ezinye izingane zidlala ibhola nami ngifisa ukudlala ibhola ngize ngiyayiqenga ngigijime ngiyodlala ibhola ngizomuzwe sengimemeza kakhulu ngidlala ibhola kungiphoqa ukuthi mangiliyeke ibhola ngihambe ngekhaya ukwenza imisebenzi yasekhaya ngoba umama ungidinga ekhaya angizukuya ekhayeni lalabo engidlala nabo wena labangani bakho nabo bawuhlobo labantu bakubeka kuyiphi indawo bakwenza ukuthi ube sekhaya leli umzali wakho ukubaba osezulwini akufuna ube kulona noma bayakususa bakubeka kwenye indawo ungabikho ekhaya kudinga ukuthi umzali akumemeze njengalokho uNkulunkulu ememeza uAdam uma ngabe inyoka seyimkhiphile endaweni esethi uNkulunkulu baba osezulwini Adam uphina nami uma wabo wayezangimemeza ngoba ngangisukile endaweni ayingilindele futhi ayingifuna ukuthi mangibeke kuyona ngaleso sikhathi kunale ndawo uNkulunkulu njengobaba wethu osifuna sikuyona enokubhlungu ukuthi yena ubaba wethu ngokukhanya uma uphuma kuleli khaya uwelele ebumnyameni angakuboni baba kumemeza isikhathi ephumile onile uAdam wayesewelele ebumnyameni engasekho ekukhanyeni kukaNkulunkulu asimuza uNkulunkulu ememeza uAdam as long as uAdam esesekukhanyeni kukaNkulunkulu kodwa waphuma ekukhanyeni kukaNkulunkulu ku-visibility kaNkulunkulu ebungcweleni bukaNkulunkulu ngoba ubesewelele ebumnyameni esephumile ekuthenini abe umntwana usiyamenyezwa manje uma ngabe usuphumile uNkulunkulu esakumemeza usesenhlanhleni athi lapha yana kulokhuza kuIsaiah 1 verse 18 ngoba ngisamkhumbule kahle ukuthi kubekwa kanjani avele ngimfunde Isaiah 1 verse 18 memeza kaNkulunkulu ke lo kuthiwa uzani ke sithethe indaba usho uJehova noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa noma zibomvu njengobubende ziyakuba njengoboya bezimvu ngesikhathi uNkulunkulu ememeza uAdam ethi Adam uphina ngikholwa ukuthi uNkulunkulu wayenethemba lokuthi uAdam uzofika azithobe phambi kaNkulunkulu kodwa kunoma azithobe uqala ngokukhomba uNkulunkulu ukuthi uqala ngokukhomba wesifazane ukuthi yilo wesifazane wena uNkulunkulu ongikezela khomba uNkulunkulu nomkakhe okay wenze njani Eva inyoka ke zangibe naye ke umphenduleli ayizange ke yona inyoka ikwazi yona izophendula ithini kodwa ukuzikhalela kwakhe noma ukukhomba kukaAdam nokukhomba kukaEva akubasizanga
Kodwa uDavide wathi mayesolwa wathi ngonile Nkosi. Akashonga ukuthi hayi ile palace onginikeze yona Nkosi ebengihamba kuyona ngize ngone nje. Yilo wesifazane nawe indlela Nkosi wamdala ngayo wabukeka ngayo. Yilo wesifazane usuke wahamba nqunu phambi kwami ngize ngone nje. uNkulunkulu akanandaba ukuthi sihamba lapha kwamamoli sibona besifazane abahamba nqunu. Wena wenzani wena? Ukuthi uboneni kwenzakaleni ubani utheni wena? uNkulunkulu akangendawo lapho. Usekutheneni uNkulunkulu ngitheni wena? Wena osikwenzayo njengomzali ngithini? Hayi ama-excuse akasebenzi kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli sizoma phambi kobuso bukaNkulunkulu. Yilona lo azilande ngemisebenzi yakhe noma mihle noma mibi. uAdamu mangabe uNkulunkulu esembizile akazilanda uAdamu ngemisebenzi yakhe, uzilanda ngeka-Eva. Lapho ke kuyamxabanisa umuntu noNkulunkulu. Kodwa la uthi uNkulunkulu uzani sithathe indaba. Usenesikhathi sokuthatha indaba noNkulunkulu ukuthi noma izono zakho bezinjani. Uthi ziyakuba mhlophe kuneqhwa. Uma uyithethile indaba noNkulunkulu weza kuyena. Uma ungavumi ukuyithatha indaba ukhomba lapha nalapha nalapha. Uthi mangabe uvuma isono. Uthi hayi ngona ngoba phela kwasuke kwaba u1 no2 no3 uyazithethelela. Wenza njengoAdam noEva okungabasizanga lokho. NoSawuli into yamxabanisa noNkulunkulu ngoba phela uDavide wona phambi kaNkulunkulu wathi ngonile. uSawuli wona phambi kaNkulunkulu wathini uSawuli? Hayi abantu abathe bathi nanzo uNkulunkulu into angayifuni. Ethi yena woza sithethe indaba mntanami. Sibuyisane uphinde uqhubeke ube ngumntwana wami. Uthi wena hayi usibani nosibani owenza ukuthi. Ubefuna uzothatha indaba zakho uNkulunkulu hayi zikasibani. Yekela usibani. Unendaba zakhe noNkulunkulu azaziyo usibani. Ngoba masingathi awukhuluma indaba zikasibani awuzazi zonke, ziyekeke. Khuluma lezi zakho zaziyo noNkulunkulu. Bese uyathethelela ufana noDavide. Ujeziswe ke makufanele ujeziswe, kodwa ujeziswe kuyezulwini khona. Kunoma uzithola usulahlwa uNkulunkulu esededela umoya omubi, esekunikele inkanukweni zenyama wenza into engamahlazo esingenziwa nabantu abangakholwa. Ngenxa ukuthi nje wena mayithi uzani sithethe indaba. Wena uzothatha indaba zabanye abantu. Uyazi wenze njani umuntu othatha indaba zabanye abantu? Futhi amanye bazi uEva uAdamu uthe makukhulunywa naye wahleba umkakhe kuNkulunkulu. And ubani kohleba abantwana bakaNkulunkulu? uSathane. Wavele wazoba uSathane kuAdamu. Wazokwenza imisebenzi kaSathane. Ngesikhathi uthi uvumiswano wena uzohleba abanye abantu phambi kaNkulunkulu. Uzoba yini? Asifunde ukuthi nje masivuma izono zethu mina ngenzeni ngizothetha indaba noNkulunkulu. Ngoba ungibizile wathi uzani sithethe indaba. Angizuvuma izono zabanye abantu. Zovumezana. Lapha kumaHebheru verse 8. Kepha uma ningalaywa abathe bonke benziwa abahlanganyeli kukho, khona ke ningabesihlahla anisiwo amadodana. uNkulunkulu engasakulayi nje, engasakuqondisa endleleni, engasakusoli, engasakutshela ukuthi wrong la uright la, usenkingeni. Futhi ke sasinawo baba bethu benyama abasizalayo, sabazisa pho asikuthobela ubaba wawomoya kakhulu
kunalokho siphile na? Ngoba uma sithobela ubaba kamoya, ubaba wasezulwini, sizophila. Yabona lo baba lona owangizala, owami ke ngeshwa akasekho emhlabeni. Mhlambe nowakho akasekho emhlabeni. Yabona ukuthi lo wakho ubaba owasemhlabeni uyadlula. Noma ngabe usekhona kodwa uyazi ukuthi ngolinye usuku uzodlula. Ake sibheke lo ngadluli. Lona ongabhubhiyo. Lona ongenaso isithunzi sokufa. Ake sibheke yena, sicele kuyena, sifune yena. Masikhuleka siqale senze isiqiniseko sokuthi ubaba. Sikhathi uNkulunkulu ethi ku-Adam uphi na? Befuna ukuthi makeze aqhubeka abe ubaba njengendodana yolahleko. Yabuya ukuthi ibe nomuntu ezothi kuyena baba. Ngoba ngesikhathi engekho bengenayo umuntu ethi baba kuyena. Noma ngabe unawo baba wezwe, kunezinto ozozicela ongeke uzithola kuyena. Noma ngabe unemali engakanani ubaba wakho, kunezinto ongeke uzithole kulo baba wasenyameni. Kodwa uzozithola kulo wasezulwini. Ngakho ke yenza isiqiniseko sokuthi ubaba. Yenza isiqiniseko sokuthi mayikusola uyalalela uphenduke. Yenza isiqiniseko sokuthi uyazivuma izono zakho, uyayithetha indaba. Noma ngabe kuyihlazo engakanani uthi lana noma zibomvu kubende. Zisesabeka. Uthi nawe uzicabanga ukuthi kodwa Nkosi yami ngayenza kanjani lento. Uthi kodwa ngizoyikhuluma, ngizoyiqala ngaphi lento. Ngithi mina yiqale lawo uyiqale khona ngesikhathi usenza leso sono. Mawuna lo mbuzo uthi ngizoyiqala ngaphi? Yana la uqala khona ngesikhathi wona. Qala lapho. Uyilane kahle nje, ungajahi indaba yakho uzoqeda, ungayikhi phezulu. Ngoba uthi ozana isithethe indaba. Akasho ukuthi ake sisho sikhuluma amaphuzu athize. Asikhi phezulu indaba, siyayithetha indaba noNkulunkulu. Sichaze njengoba enjalo. Athi uDavid engasivuma isono sakhe. Uthi ngesikhathi engakasivumi samhlupha. Kwaba ngathi uyakula emzimbeni wakhe. Simhlupha lesono waze wasivuma. Usho ukuthi ngesikhathi engakafika uNathani kuDavid. Imhlupha lento emhlalisekayo. Unenhlanhla monjalo. Uma ngabe isono sakho sakuhlupha, sikuhlalise kabi, wazi ukuthi isono lesi. Kodwa ubona ukuthi iyangihlupha lento. Akumnandi, unenhlanhla monjalo. Kodwa uma usakhulekile, kumnandi uhleke ujabule. Kodwa kube kunesono oqhubekayo osenzayo. Ungakaphenduki kusono, ubuye kusono, ubuyele kuNkulunkulu, ungabuyele esonweni. Uma sisakuhlula isono esithize, kube mnandi kungakuhluphi lokho. Kuthi lesono siyangihlupha. Ngizokhuleka ngingenamkhosini, ngizoze ngisinqobe. Kuze kuphethe mina ngeke kuphethe sona. Makumele ngife nginjengoba kujale ngijaqile kulungile. Angizaqe kodwa ngilwa nalesi sono. Angisho ukuthi ngizaciswa ukuthi ngizile ukudla abazali ngangizwakala. Ngazalwa ngimncane. Ngazalwa ngivele ngiyizacele. Ngiwele nalo ngangizalwe lapha wayesidudla. Kuthiwa sathi masigula bathi kuzofa mina. Sinyisalikazi sasomngane kaGogo Maqathavu wathi hayi vele uzophila ke. Angazi kwakubona kanjani, kwakubona kuphi ke lokho ukuthi yimini ozophila, kodwa wathi hayi lo zahluleke lo enithi uzofa vele uzophila. Nangokumi phambili namhlanje. So ke angizaciswa ukuzila ukudla noma ube semkhosini ekhaya. Noma ngizilile ngingaka nje. So ningakhathazeki. Ukuthi umfundisi ngathi uzila akazi nyaka wonke cha lo tanjalo. Excuse me. Futhi ke sasina obaba bethu benyama basizalayo sabazisa pho. Yabona ke labo baba bethu sasibazisa, sibahlonipha abasizala ngokwenyama. Pho asikuthobela ubaba ngomoya kakhulu kunalokho siphile na. Asimthobeleni ubaba uNkulunkulu.
uMaria wakwafika nesiluleko esihle emshadweni wasekhaya. Ngiyacabanga ukuthi uMaria ekhulise inkosi uJesu wake wawenza amaphutha engake ngawenza nami. Ngiyacabanga ukuthi konke kwenzeke inkosi ikhulume into uthi uma uyibheka ngokwengqondo yakho ibone ukuthi it does not make sense. Kodwa mase kuvela umphumela wakho abone ukuthi now it makes sense. Kunezinto ezishiwo uNkulunkulu uma uyibeka ukubuka ngomqondo wenyama akwenzi umqondo. It does not make sense. Ukuthi uNkulunkulu athi mayekhuluma noJoshua athi abantu mabazungeze kanye ngosuku for 7 days iJericho bese bazungeze on the last day 7 times ngosuku lokugcina. Does it make sense to you? Mina ngokwengqondo yami yobuntu it doesn't make sense. Ngiyafika nje namhlanje njoba kuyiSunday kuyisonto. Ngiyafika nje ngizungeza umuzi. Kodwa ngibuye ngiyolala. Ngakusasa ngizungeza umuzi. Ngiyabuya ngiyolala. Kuze kuphele insuku nabantu baseJericho ngiyacela bamba ngalo. Abantu uthi baphilile kodwa. Yazi bavele bafike nje. Basungeze baqeba. It doesn't make sense. Kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi wenzani. Uthi kuMaria ke ngicabanga wayene experience yalokho. Uthi Maria kulabantu basekhana noma yini ayishoyo anoyenza. Hayi bakhala enkosini bathi hey wani liphelile. Manje kusemnandi emshadweni wani liphelile. Angazi ngizokwenza njani. Hayi kwasho ukuthi sebetsheliwe sebelayo sebayalile inkosi. Noma uMaria sebatshelile uMaria ukuthi abenze njani. Baye enkosini phelile wayo. Yathi inkosi yabona into emkhanisi. Manje nalenkinga engibhekene nayo. Thatha amanzi. Angafakwe lutho amanzi. Ngikhuluma ngamanzi mina. Niwafaka emphongolweni. Hawu lokho nje kuphela. Akuzofakwa yeast, akuzofakwa tartaric. Cha amanzi nje afakwe emphongolweni. Does that make sense? Lutho. Cha. Bakwenza ngoba babeyaliwe. Mase bekwenza njengabantwana belalela. Yabona umntwana? Mina ngakhula ke ngesathi sakudala ke asasitshelwa yonke into lena. Sesitshela ukuthi hayi modla umhlaba unempilo. Ngangasi baqinisile impela. Kodwa ngathi mangihlaziya sengikhula ngabona ukuthi no ngazuthi ikudlalwa ngathi la udla inhlabathi. Doesn't make sense. But ngakubona. Mangibona omama bakhulele. Sometimes badla inhlabathi mabekhulele. Ngoba umama okhulelwe udinga uiron emzimbeni. Iron usothola lapha enhlabathini. Spinach kaningi mangabe usikho siba nenhlabathi sino iron. So umama lo umzimba wakho sokumtshela ukuthi udinga ini. Edinga elengane ngaphakathi. Abese enza into strange wena ungayi-understand. Kanti yenza usayilo ngaphakathi. Kuba njalo. Excuse me. Ngoba ongaphakathi kithi ukwazi ukusenzisa izinto ezistrange wabanye abantu. Njengalabanye abantu umuntu ongawazanga ngomazwi kaMaria ngicabanga ukuthi babona into estrange ukuthi abantu baphila kahle bavele bathatha amanzi bafaka emphongolweni. Basuka lapha bagcinanga lapho bathatha lamanzi bafaka ukuthi phela manje akuphuzwe wine. Kwaba iwine limnandi. Hawu. Ngamanzi nje vele afaka emphongolweni ukulalela izwi likaNkulunkulu. Noma yini ayishoyo awoyenza. Noma yini ngoba ubaba. Uyakwazi lokho akushoyo. Musu ukuhamba ngengqondo yenyama. Hamba ngengqondo yobuntwana. Ithi inkosi uJesu vumelana abantwana benze kimi ningabenqabeli ngoba umbuso wezulu ngoba njalo. Ngithe mina ngiseyingane ngangilalela noma yini esho umzali. Ngathi ngiphikisana nezinye izingane mazithi zona hayi umzali wethu uthe mina ngithi owami uthe and owami right.
ngoba kusho lo wami. Wena ke ulalela muphi kumzali? Ulalela lo wasezweni noma ulalelo wakho ukuthi uthe owami. Ukuthi wena uthini akunandaba. Ukuthi wena umtshela ukuthi owakho umzali utheni akunandaba. Owami uthe. Ukuthi ke it makes sense to you noma cha akunandaba. Nalokho mina akudokela gwayele mina lelo engikwaziyo mina ukuthi wami umzali uthe. Hayi uMaria wabayala kahle. Emva kwalokho laba mnandi waye. Ngake ngaye emshadweni nomngani wami. Ngabakhulumela lelo verse ngathi yabona ke mhlazana izinto ibhede emshadweni. Awubuyele enkosini. Ubuye uthi inkosi kwaphela iwayini emshadweni. Kwasiza ukuthi balalele wena. Nami ngicela ukulalela wena ukuze ngithole ubumnandi bomshado wami. Ngoba lo mshado ubumnandi babuyiswa ukuthi ulalelwe amazwi eNkosi uJesu. Nakulo mshado wakho lo bona inkinga lalela inkosi ukuthithini. Uzozwa ke ubumnandi emshadweni wakho. Uzokuzwa noma ngabe kuthiwa ubungakuboni uzokuzwisa nje ukuthi ulalela inkosi. Wenza yonke into eshiwe inkosi. Kodwa uma ungakwenzi uzohlala uhluphekile, uzohlala kungemnandi, uzohlala ubona ukuthi bona ke manje kwakumnandi sisana kushada. Kodwa manje wayini liphelile. Akusemnandi. Iwayini alisekho. Sikacacela lapho kudingeka inkosi uJesu. Verse number 10 ngokuba bona kambe basilaya izinsukwana njengokubona kwabo kepha yena kube yinsizakalo size sithole ukuhlanganyela ebungcweleni bakhe. Yabona ke ukulaya kwakhe busiholela ekuthaneni sifinyelele ebungcweleni bakhe. Ngoba uthe masibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Usilaya kangaka nje, esisola kangaka nje, esishaya kangaka nje, into ayifunayo ukuthi masifinyelele ebungcweleni bakhe ngoba uma singafinyelele ebungcweleni bakhe ngeke sibe ngabantwana bakhe. Ngoba abantwana bakhe banjengaye. Izikhonzi zakhe uzenza zibe ilangabi lomlilo. Uma ungenje ngaye kunezinto azozenza ozozithola zingemnandi empilweni yakho. Kanti usafuna ukuthi ibanje ngaye. And noma usunje ngaye usazohlangana nenhlupheko kakhulu. Why? Uzothi usuwenze kahle uhlangane nenhlupheko kakhulu na? Ngoba sihlanganyela ezinhluphekweni nenkosi yethu Jesu Kristu. Njengoba izwe lingayazanga inkosi yethu Jesu Kristu kodwa layizonda, nawe uma ngaphakathi kwakho kukhona inkosi yethu Jesu Kristu, izwe ngeke likwazi, izwe lizokuzonda, lizokuhlupha, ngeke ube mnandi. Ngoba usezweni ekungesilone lakho. Usezweni la ucwaswa khona. La eSouth Africa kuhlale kuvuke lento ekuthiwa xenophobia. Kucwaswe abantu abaphuma ngaphandle. Enye yezinto abathestwa ngayo ngoba phela kukhona abantu abazalelwe la eSouth Africa njengami, kodwa uma ubheka ibala ungaze udideke. Manje ke baphinde bahlolwe nangolimi ukuthi ukhuluma kanjani. Ulimi luyasetshenziswa ukuhloleni. uPetru ephika inkosi uJesu ukuthi wayazi ehamba nayo, watholakala ngolimi ukuthi hayi kodwa wayesimzolimini lo, ukuthi hayi omunye wabo umntwana kaNkulunkulu uzwakala ngisho nangolimi ukuthi umntwana kaNkulunkulu lo nangolimi.
ukuze sihlanganyele ebungcweleni bakhe. Ngisho nolimi lwethu luguquke lungabi ulimi lwezwe, kodwa kube ulimi lukaNkulunkulu baze basihlole ngalo abasezweni. La eSouth Africa kuthiwa beke kubuza ukuthiwa yini le, athi umuntu idolo encane bese kuyabonakala ukuthi hayi cha, hayi lona ibala lakhe nolimi lwakhe liyamphika ukuthi wala. Nathi ke izwe lizosiphika, lizothi malizwa izwe ukukhuluma kwethu kubonakala masithi uJesu Kristu inkosi ukuthi asibona bala, asitusi izinto zalelizwe, asitusi ingcebo yalelizwe, asitshela abantu ukuthi woza la uzoba neprosperity, woza la uzokhululwa, uzophiliswa, uzoba nalokhu nalokhu. No, asizikhulumi lezo zinto. Sithi woze enkosini uJesu, mayithanda ukukuphilisa izokuphilisa, ngoba kuphilisa thina sinawo lawo manje ukuphilisa, iyona enawo. Ingangisebenzisa mina, ingasebenzisa noma ubani ethanda ukumsebenzisa inkosi, ngoba kuze kuyiyona yenza lo msebenzi, hayi lowo muntu. Kube ukuthi nje kuphela yona ihlezi kulowo muntu bese yenze umsebenzi wayo. Asigabisi ngento zalokho kuphila. Athi uPetru noJohane siliva negolide asinalo, ngoba ngaphakathi banenkosi uJesu. Athi kodwa nakho esinakho uthi sukuma uhambe, ngoba lo ngaphakathi wayeseshilo ukuthi lo makasukuma uhambe. Ngake isikhathi sesihambile sikhulume ngephuzu lokuqala nje lilodwa ukuthi abantwana bayashaywa basolwe. Ngicabanga ukuthi ke mhlawumbe ngokuvuma kwenkosi sizophinde siqhubeke namaphuzu ethu abantwana bakaNkulunkulu. Sigcizelelekile namhlanje ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bayashaywa basolwe. Uzufinyelele nje kuthanene uthi baba wethu osezulwini, ngolunye usuku uzokusho lokho ushayiwe, ngolunye usuku uzokusho lokho usoliwe ngubaba. Yabona mayithi inkosi vumelana abantwana beze kimi ningabe nqabeli, ngoba umbuso wezulu ngoba njalo. Ingane yami encane ngifunda kuyona, mangaba ngiyithethisa ngoba izwane nokuthethiswa ke yona ngifana nami. Ukwaqala nje wathi nje no, sometimes uvela khala mayeza sithunile, ungamshayeli ungamshayi macha. Mayekhala ukhaleze kumina, mayekhaliswa uma wakhe ukhala kuma wakhe, ukhala aye kulo omkhalisile. Nawe ke asofunde enganeni ithi inkosi uJesu umbuso wezulu ungowabafana nanengane, uthi masifane nengane, asishayeni impela sibe siyokhala kena futhi. Uthi inkosi ngonile, njengoba ungishaya nje uyazi ungishayelana, ngicela ungikhombise mangingazi ukuthi ngishayelwane, ngicela ukwazi ukuthi ngifunde imiso zakho. Athi uDavid kumaHubo 119 kwangilungela ukuba ngihloshwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Okugcina ngithi awuhamba ufunde uAmos 4. Sizakhuluma ngokushaya nje kukaBaba. Athi uNkulunkulu nganishaya ngendlala, kodwa nokho anibuyelanga kimi. Kusho ukuthi ngesikhathi bafuna uNkulunkulu ukuthi mabasondelekeni mabeze kuyena, wavala imvula ukuthi makube nendlala ukuze bakhuleke kuyena. Kunezinto uNkulunkulu azenzayo ngoba uyamshaya kumntwana, akushaye ngokuthi nje uhlushwe into ukuthi ngoba ufuna ukuthi iza kuyena. Awufuna lapha kunamavesi amaningi athi uNkulunkulu ngenza lokhu kodwa ngibuyelanga kimi, ngenza lokhu. Usho izinto eziyinhlupho, akasho ukuthi nganenzele okuhle cha, nganenzele lokho kubi nalokho kubi nalokho kubi, kodwa nokho angibuyelanga kimi. Mase izinto ezimbi uNkulunkulu kungathi uyakuhlupha, hayi uyakuthanda mntwana kaNkulunkulu, uthando lolo. Ngoba mayengasakusoli, hayike
Sifundile lapha kumaHebheru 12 ukuthi ayike wena usungumntwana wesihlahla. Mangasakusoli. Uma izinto nje sezimnandi nje impilo yakho seyismooth. Usungasahlushwa yilutho wena. Nomndeni wakho phatha kahle ibishilo inkosi ukuthi izitha zomuntu kuyakuba ngoba umndeni wakhe noma abendlu yakhe. Kumnandi yonke into nje kuwena. Hayi angazi. Noma lo baba usewubaba wakho yini. Ngicele ke uMamngwane asivalele ngomkhuleko. Baba wethu unamandla wonke, Baba wethu uyingcwele egameni lenkosi yethu uKristu waseNazaretha. Baba siyabonga izwi lakho Nkosi elihle kule ndawo. Unotshilo Baba wethu ulungile ukuthi liphume emlonyeni wakho alibuyeli kuyilambatha Nkosi lingawenza umsebenzi. uNkulunkulu ongcwele yenza ke Jehova umsebenzi wakho ngizwe Jehova selihlile kule ndawo egameni elinamandla egama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Usigcwalise ngalo uNkulunkulu wethu, sikhuluze ngalo njalo